manje iziboshwe emajele zifuna umkhonto wesizwe and sengeke ngawuthola lo myalezo. Ngicabanga ukuthi njengoba sithi solishintsha izwe ayikho into engezushintsha. Soyiqede township. Imizi yethu lesakhe kuyona emakhaya kuzokwakhiwa amafeme eceleni. Asizuhamba sishonele siyofuna umsebenzi. Sizokwakhiwa la ekhaya. Sebenzela yonke into yenziwe. So izinto zizoshintsha. Zizoshintsha. Manje ikakhulu ngifuna ukubhekisa ku generation esencane. Isikhathi senu lesi. Isikhathi senu sokwenza South Africa ibe lento esifunayo. Mina ngokwami noma ngabe usumdadla umuzi ukuthi uyashiseka ufuna ukubuyela esikoleni kufanele uvunyelwe. Uvunyelwe ukuze ube umuntu ozoba nomthelela ezweni lakithi. Ayikho into edlula leyo. Uyabona ke masenze njalo kushendaba impela ngishabelungu bayoqala ukupha imithwalo babuyele kwela kubo babona ayikhona sekunzima ngoba sobe sesenza lento esiyiyo sesinesithunzi sesihlakaniphile ukudlula lokho ngoba sesikwazi ukwakha ibhanoyi ngoba kade sazi ukuthi ibhanoyi into abelungu. Ngisemfana ngisemncane kusakhulunywa ngoMayibuse ngacela umfethu omdala owaye esikhulu enkosini yakithi wathi ngizochaza ngalento okuthiwa uMayibuse. Ngachaza nami ngepolitika nanyami these sihamba sesigoduka sekuhanjwa phansi zayingakabikho imoto ngalonkathi. Ngiyahamba ngiyafica nalenye ikhehla satotoba lapha endleleni seliyangibona sawo wemfana kaShovu. Ushovu ke ibomo zikababa ushovu adle imuli goqozwe inkomo egulayo usaqala zapho usina abantu abafuna uyamazi ubaba uthi wemfana kaZulu ngikuzwile ukukhuluma lapha kodwa ngikhulumanga uthi lapho ukukhulumayo uyabaza belungu kahle wena uyabazi ngithi mina ngabazi phela ngisebenza kubona yo uyakwazi wena ufaka ufish ethini uvale ungabonakala imbobo. Uyakwazi ukwenza lo abelungu benza njalo awuyazi lo nto wena nginali ikhehla lengisukela hayi ngihleke ngithi hayi baba uyafundelwa awuthi hey uyamazi umlungu ukuthi uthatha insimbi esindayo ayihlanganise akhibhanoyi njengoba insimbi isinda njengasuku phansi ayenza umlungu isuku beluli ngathi webabo sekudela siya khona kwasho le ndoda semphumundlovu. Angibongeni bakwethu ngibonge ngicabanga ukuthi kubo bonke ababekhona sikhulume ngabo kufuneka ukuthi sibambe elentulu. Angifuni ukuthi uma sesiwinile bese niyathula niyabukela. Sikhumbuzeni ukuthi sathini. Nibuze ukuthi yini ke kungasenzeki lokhu na uma singasakwenzi. Ngizonicela kodwa futhi azini ukuthi ilungelo lethu sonke ukuba masibona ukuthi akwenzeki sizothinta laba abakhulu ukuthi enzani lokhu yaphela nakho. Uma ungasekho eParliament inyanga nithi iphi inyanga phela nasithembisi ningathuli bakwethu. Ukuthula ngesinye isikhathi kuyazona izinto ngoba mhlambe lo muntu eningamtsheni usekhohliwe hayi ngoba enza ngamabomu ufuna ukukhunjuzwa. Ngifuna abantu base South Africa bayeke ukucabanga ukuthi into kahulumeni iyalabantu abakhethiwe yethu sonke bakhethelwe thina. Kufanele ukuthi sibashushise ngemumva. Uyabona nje lento ukuthi kuvuze umpompi
kodwa ikhansela nansi ehlaya inyuka la anisho lutho ukuthi nangedlula webabu yini ungamisa ukuthi mana khansela nanka amanzi angithi sakukhetha nimbuze kanjani phela wafaka ningaphela isonto manje ngaphela ngizomemeza ngizofika lapha ngizokutshela ukuthi suswa uyahluleka umtshele nje umuntu kubeka kahle kwamndaba zalutho angifuni isithule sibe isizwe esithulayo njengabantu bakahulumeni besaba ukuxoshwa bangamkhuza umuntu ona ngoba ethi ingane zami zodlana siyezwana iziboshwe emajele zifuna umkhonto wesizwe and sengeke ngawuthola lo myalezo oshoyo ukuthi iboshwa zifuna laba esizobathuma bayobheka zifuna abantu bomkhonto kuyibona bazoba lapho uma bevota iboshwa kusho ukuthi ke amadoda aphethe baba amadoda aphetheyo akhanya umphako ukuthi ngalelo langa amavolontiya agcwale bonke amajele wonke asho njalo athi ayosivotela umuntu ongene ejele aze aphume ngoba kukhona abaphuma sebeoprofessor zokwenza izinto sizobuya ngoba sizoqeda ukuhlupheka ngoba into eyisabantu ejele indlala ukuhlupheka soqeda inhlupheko bese siyabathatha abafowethu siyosebenza nabo sonke nje siphele unciphe abantu amajele sokwenza lokho noma kanjani yebo ngiyabonga kakhulu